Uma ngigibele intaba unodwengu mina ngiyambona umaqhutha. Uma ngigibele intaba unodwengu ngiyambona umaqhutha, ngiyambona ugqibazi mina uma phansi. Uma ngigibele intaba unodwengu mina ngiyambona umaqhutha. Uma ngigibele intaba unodwengu ngiyambona umaqhutha, ngiyambona ugqibazi mina nguma phansi sangoyana. Wemdlali welotho, wemdlali welotho, wemdlali welotho nje uthatha amashansi thina soshaywa. Wemdlali welotho, wemdlali welotho, wemdlali welotho nje uthatha amashansi thina soshaya somnyathi. Abafana bale ndawo bayedelela kodwa ngizobabamba, zobabamba, zobabamba, zobabamba italenta abantu, zobabamba. Bonke laba balandeli bazombona nje. Ngithi bonke laba balandela mina bazombona nje, bazongezwa futhi bazombona kahle, bazongezwa nje. Angifune kolo ngikhathele ngidiniwe, ngizombona kahle, ngizongezwa nje. Nginibose ehlathini, ngizombona kahle. Ngithi bonke laba bazingela thina bazosibona kahle, bazosizwa nje. Awufike mpem, awubambe mpem, uzongezwa kahle. Awufike mpem, awushiye mpem, uzongibona kahle. Ngifake ehlathini, nizongezwa nje. Hayi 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 hayi, ngisathoma ingikaphephuka uphahla basobalo thekwane baphupha ngobela maqeda gugele ephehlweni wophatha zakudidi nuke zangakwethu ndini. Ngikusho mina ngulo ngibane mata majaba fethi bathi phihli phihli umufana ufana nokho nothatha kwabulukezwe zonke utambuza kodwa ngingaqele emadodeni. Ngithi cishe lothi kwesikhona nje isihlanga sami simhlobo sikhomkhobe sekithi mina bakhiya ngezimhlophe ney'bomvu babakhomba uqoda bazi baphejigazi. Ngithimwe unokwathi omnyama ihule emva kwendlu yamakhelwane lale bakhuza kwabundabazalule. Ngithi ngumgogo gogo abagogo abethi bagogo umntakadore emaqedeni bagogo abanikazi ngunsangu yeshumi ehlala phakathi kwamatshe ethe zakhe emaqedeni abanikazi bayo sacwile isikebhe. Ngithi abalihide abafazi bendawo bahlangene ngomuntu oyedwa maqede baphosana emawena ngamndabazalutho. Ngithimwe. Umenzi wokuhle maqede adume ngokuba kusenandaba. Into esayijwayele mahlala khona-ke lawo, ngisho ngoba ngayifica ikotolo inyoka emaqeleni, ngayithatha ngayifaka endlini, ngibe ukuncibilika maqede ngiyafuna ukudla abantwana bakwaXhosa. Ushayele isibamba phansi ukhokha intombi kwakuthi iphinde kwenze kaluhlaza mangala ngabe sengithi mina ngohlezi kwakhe njalo mathunga kwasokope, ngoba ila ngihamba khona hlalele ngibhekile. Abanye balale mani bethi bazama ukusoconga, bazama behluleka. Abanye balale emathuneni babiza amagama kwabafile kuze kube manje insokoza zaphina izeleze. Ngasho mngane wami ngathi since I was born I'm not a failure, go to your friend for interpretation. Ziyacima ziyafisa nithakazi lutho nje. Ngiyaphinda ngithi I won't let a person paralyze my present and punish my progress. Kwasiwe mina kodwa bakayikhona. Ngiyaphinda ngithi sabotage, it's an implement of cruelty and izinto zikukhwalaza basoba ngcobo ngaphambili uyosho ukuthi ngasho ngathi ngivale sibese ngithi mngane wami I'm successful but succeed my successes. Awubuke la ngizabalaza khona nase ngihamba naso mngani wami ngoqala ngithi masokelo mfana kodwa bathi themba thi sigobonga sobutha uhlengana ngoba uyayiphangela uma ngezwele mngani wami ngoba usuthi ngihlalisuthi, kodwa mina ngithi bashise sinamsogwayi ngisho nase-Home Affairs bathola kanzima ngoba zimnyama ithupha kuleyo ndoda, yiyo loo nto leyo. Bese ngithi uboboza mfana kaDlamini usicele ubuso bentombi bathi ugadagalo ngenasitele ngishana kuyohambela wona sikhuphuka lapha ey'ntanjeni mfana kaDlamini uma ngezwa kahle ngoba sengithi isithathu siphose ngapho basebegcwasela bonke okhulu babe sengithi ngohlaza ngibonga njalo kuthule beweki ngoba kwazi ufihla amahlazo omuntu awufike ke ngizwe. Uma ngigibe.